Ngane kwethu luziphendulele unyazi lwezulu ngowesifazane owasabalalisa ukuthi lulala naye kanti futhi ludlwengula amantombazane asonta lapha ekuphakameni. Sanibonani nginibingelele nginamukele ke ekhasini lami namuhla. Mina igama lami ngumxolisi mfana kaDlomo. Mangabe ke uyaqala ukufika le channel ngicela ungenze iqiniso ukuthi ke uqhove lapha na usubscribe. Mawukuthi uyabuya noma ngabe kuthiwa ubani ngicela wenze isiqiniseko futhi ukuthi mawuqeda ukubona le video uyawucofa ulike ucomment futhi kulolu daba. Ngane kwethu udaba ke ngiliphethe namhlanje lumayelana ke nowesifazane lona umbonayo esithumbeni sakho. Lona ke wesifazane ngikukhumbuze nje ngaye kusawuye ke lo wesifazane oke watrenda ke ezinkundleni zokuxhumana kulezi nyanga nje esiphuma kuzona emva kokuthi akhulume ke okungekuhle ngonyazi lwezulu. Wabika ke ukuthi unyazi lwezulu lwalala naye lamkhipha ebuntombini, waphinde ke wathi unyazi lwezulu lulala nabo bonke abesifazane khona lapha ke abasebancane. Hawu kule video ke ozoyibona uzozwa ke amakhosazane asondayo khona lapha ke esontweni empheka ngemibuzo ukuthi ke uthunywe ngubani. Ngikukhumbuze ke ngana kwethu ukuthi njengamanje phakathi esontweni la khona le phakameni khona umbangiswano wamandla. Ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu akwazi lokho ngoba ke kugcwele wonke amaphepha nje ongawacabanga osolezwe holanga kuphi nakuphi. Lona ke wesifazane basole ngathi ke uthunywe omunye weqembu eliphikisayo elifuna ukuyisa unyazi lwezulu. Hawu ke laba ke besifazane babonayo ke la makhosazane alokhu ke empheka ngemibuzo ukuthi njengoba ke usunengane ongakwazi ukuyithuma esitolo kusho ukuthi phela yalo unyazi yini pho ungavuma ukuthi sihambe siyokwenza ama DNA test lapha sithole ukuthi cha ngempela unyazi lwayenza lento le. Kuphinde futhi kuvele ukuthi unamanga abuhlaza cwe akasondi lapha yakuleya branch esebenza yena ke ushembe unyazi lwezulu yena usonta kwenye yama branch. Ngana kwethu mina ngikulethela ivideo uyizwele ukuthi bekuthiwani. Mawuqeda ke ngiyacela ukuthi uphawule kulolu daba. Nayi ke video. Sikhuluma buka ikamera ngizoyibuka wena buka kamera. Khuluma sebenzela ba. Sebenzela ba unqenqozi bakholela. Khona indaba lenqamba manga nithuba amadoda akho sisibuka ikamera. Pho uqambelana manga uthi unyazi lana nawe uqambelana manga TikTok. Ubaba olala nobaba wena. Wala wakufonela pho indaba ukufonela. Pho indaba usefonela. Ubaba unefoni baba. Siyaqabuka. Thina safonela thina sathini. Uthatha wena. Indaba ungabona lapho uzenzani uthola amafoto uzenzani isombe zakho indaba ungathola isisa ngani uqamba manga indaba uqamba manga ngobonga kwathona ungagqokile ngani uqamba manga nasifunda foni indaba nje awula sisusu uyasangana ekhanda wena awukazi ukugida abantu ngale lekhithi namakhosana uyitete ngibe nayo imvunulo lokho ngaqala wena lasiyewa uyikhanda wena phakathi uye lo ubonga ngoba uyindaba wasedubonga ngakhathi uyamola umuntu kathi ufeba ngathi wena ufeba ngaye ngathi angaphakathi wena usendithombe ngala ukhiya amadoda abantu ungathi cha usendithini ithombe zangaphakathi ku social media umuntu ubonga ngakhathi ethombe sakho wasendelana omunye umntwana ayifuna ukubona abantu engisebenza nabo